Ngihlezi ngicabanga ngusisi wami. Yabo manje mangidla nje ngiyajabula nami. Like umqondo wakho ubusu unambu. Nje ese isidenga aphume lambe ecosha amaqopi. Baleya ntombazane le eyayihleli naye ebovu. Eyayihleli naye. Yabo leya ntombazane imenza isilimo. Iyona yamdayisa kuloya mfana. Okubuhlungu namhlanje unontudla amaphilisi through bona. Behlangene. Ngengane yama uzolala unonhle ekuma period ngoba nake months akekho right. Ibhlungu lanto engayenziwa yibona kodwa hayi inkinga ngithi yonke into yenzeka ngesizathu. Nake ngibona mina nangolodwa usuku mina ngibele indoda. Ugirl 1 uyena ufonela indoda yami ne. Mina ngilwela indoda kade mina ngiqoma la ka Facebook. Maningi abamadoda la ekade ngiwaqoma la ka Facebook. Hayi ngoba nina senitho kwesibili nihleze umbali nina nizomlwela ngaso sonke isikhathi. Kwakumnandi ngalesikhathi engipost ukuthi ngiyahlanya ngiyagula ngale umuntu ozalwa naye umano baba kumnandi nasokhuluma ngawethi wena uyahlanya lekhanda noma nixabani hleze ivusa lonto le. Ingoba umbali bafethu akafuni ukuzwa ngomunye umuntu ukuhlaza. Ngisho nasekhaya wehlule hayi ngoba ngimkhuluma kambi usisi wami mina ngiyamthanda ngihlezi futhi ngizomthanda ngaso sonke isikhathi angithanda mina ngeke uzungibone ngipost ukuthi wakwakepita nobani wakwahlala nobani njengoba esethi mina ngizelela uzolokhuza amadoda yena ezife ngazi ukuthi uperfect uzenza umuntu omuhle yena semangaka amadoda yena kepita nawo ehlala nawo semamangaki wazahlala shona nomuntu oshadela angasho ukuthi ngimkhuluma kabi nginesho ukuthi vele wakwakusho lokho kodwa mina angaze ngize ngiposte lokho ka Facebook mina angaze ngize ngiposte into eyenzeke ekhaya angaze ngize ngiposte novimba imoya ngikuzwile nje ukuthi so wesibili ngenza lento bathi mina bafethu mina guys ngeke uzungibone mina ngiposta ngento yasekhaya noma kuthiwa sihlezi sixabana angaze ngize ngiposte ngisho nabantu basekhaya thina uzungibone ngila namhlanje saxabana nabantu basekhaya but angaze ngize ngiposte lokho ngeke uzungibone ngiposta izinto zasekhaya into eziyimfihlo ngeke uzungibone mina ngoba yini ngihlaniphile la ya ngagula impela ngekhanda kuze kwazi intombazane ehlala la eHawiki kwenza ngoba ukuthi mina ngiyahlanya ubani untombazane ngoba phela lo mfana mina ngize ngimthola la ka Facebook leyo ntombazane ila eHawiki thina sile eThekwini yazi ngani guys ndingaziletha yes uyena inkinga umbhalo wabaronke walethe indaba zasekhaya la ku social media mina uzungibone ngikhuluma indaba zasekhaya ningezwe mina ningezwe yini mina ningezwe yini mina ngikhuluma ningezwe yangiyazi ukuthi umdala but wevimba imoya ukungizwe yini nami mina ngikhuluma indaba zasekhaya ngiyabuza namanje angithandi ukukhuluma indaba zasekhaya angifuni ukhulume indaba zasemndenini indaba zasemndenini ayihlale emndenini noma kuthiwa ngabe ngahlanya kodwa azihlale emndenini asekho isidingo sokuthi uthi public asekho isidingo salonto nginesho ukuthi mengayiqhamuka abantu la bangasho bathi akukho right baningi abantu abanenkinga la ngeke uzubabone beposta ngosisi babo la baningi abantu abanenkinga la emndenini yabo kodwa ngeke uzubabone benza njenganayo umbali angisho ukuthi usisami sengiyamlahla sengibona indoda kodwa okay it's fine noma kuthiwa singabe sengisanganisa ipipi naye lamsanganisa siyafana naye angithi nayo uhleli leno type le ngeke ngize ngithule mina uzungibone ngile nkulumo angikhulumi mina kakhulu yabona into engikhuluma la into engiqala ukuyikhuluma futhi ngiyagcina yabo zonke izinto mina futhi zonke izinto zambali ngingazibuyisela kuyena athathe yonke into ethe yakhe mina ngiziqalele start afresh hambe ngofuna umsebenzi ngicela umuntu amangicelela umsebenzi kwamina
angifuni ukukhuluma ngomunye umuntu, angithandi ngisho nomuntu okhuluma ngoMbali kumina. Mina ngiyahamba ngomtshela uMbali ukuthi weMbali usibanibani bekhuluma ngawe, ngoba ngimfuna umuntu okhuluma ngomuntu wasekhaya kumina. Uzokhuluma ngomuntu wasekhaya ngobani? Ukuthi abantu abamnyama balifuni iqiniso, yonke engayifuni iqiniso nilifuni. Noma ngathi ngidakwe ipipi, it's fine. Dakwe ipipi kulungile, siyafana naye uMbali, naye liyamdaka lekhona. Siyafana naye. Futhi noma kuthiwa ngangifuna azangithola angina stress, noma kuthiwa ngathi noma ngifike ekhaya angishaye, anginandaba, anginankinga ngoba vele uhleze zokwenza ukuthi angishaye. Mekuthi khona iphutha, mekuthi nami nephutha, mekuthi naye akuthi uMbali akafuni ukukutshelwa. uMbali akafuni ukutshelwa, wahlula ekhaya, wahlula abantu abadala. uMbali akafuni ukutshelwa vele. Noma ngathi ngamtshela vele ngathi vele mina ngingane ngizothini. Ayikho vele into engizoyikhuluma vele mina ngi-useless, anginalutho. Anginalutho vele mina. Ayikho into anginalutho. Anginamali. Anginababa. Anginamuntu. Kuthi noma ngisekhona uma kwenze njani. Noma ngisekhona ukunuka yini. Mina wakangibona mina ngikhuluma ngoMbali la ukuthi uMbali u1 no2. Wakangibona mina. Mina ngihlezi ngimlela uMbali noma kuthiwa ngabe kwenzalani, ngihlezi ngimlela uMbali mina. Ngihlezi ngizomlwela nani niyazi ukuthi bekuyimina ohamba phambili ngize ngithuka abantu ngenxa kaMbali. Ngoba ngithi ngiyamthanda nje nkosisi wami. Ngoba ngithi ngiyamthanda nje nkosisi wami. Osibari bebefana nobhuti kumina. Osibari bami. Bonke osibari bami ngisho noThebula lo wayenomfazi mina uyazi le khona ukuthi mina ngangimthanda uSibari. Ngimthathisa okosibari wami. Kodwa namhlanje wenza nje. Nalento ukuthi wathi ngale sibhedlela angithandanga ukuthi ayiposte lakho bantwana. Lathi buhlungu kumina. Noma sisebuhlungu. Sabuhlungu lathi. Angazi ukuthi ingane yami yokhula kanjani nginobuhlungu lo ngibuswayo enhlizweni. Noma ngingakhuluma ngithini nikhulumele. It's fine guys. Ngavele ngihlezi ngizoba sesayidini lakhe. Ngizoba sesayidini lakhe. Ngoba ngizosho ukuthi hayi ke usemjikela usisi wakhe usenze lezi izinto ezenza nakuTrace. uTrace azangithuke nje. Angazi. Baningi abantu abakhulumayo. Angeke ngize ngifake umuntu. uMbali ahambe. Ngikhona endlini abuye. Athini usibanibani ubethu. Yendaba ningahlali nami guys. Ifuna ungitshela ningahlali nami phansi. Nihlale nami ukuthi khona iphutha nilibonile mengisekhaya. Nisho ukuthi ngoba phela vele mina ngumuntu osebenza ngabantu abadala. Nisho ukuthi hayi nohlaba ukuthi ngifuna ngani ungabi vila nohlungabi ukuthi. Kodwa bekwazi ukuthi hayi ingane awukhuluma nabanye abantu. Abuye futhi azongitshela ngithule. Mina bengizehlisa noma kuthiwa ngibona ukuthi okay nawe wrong uMbali kodwa ngizehlise mina ngixolise mina ngoba vele nami ngiyazazi nginawo amaphutha. Akekho umuntu ongenawo amaphutha.
sonke sinawo amaphuzu guys, but musani siyalela kodwa sithathane. Lento esasisho ukuthi siyalela kodwa sithathane, kumele sihloniphane. Yes, omdala kumele ahloniphe omncane. Anginalutho vele, ngi-useless, ngiyinto engeyelutho vele, anginamali vele. Uma ungenalutho uhlezi useless, hlezi useless. Hlezi useless uma ungenalutho, hlezi ungelutho. Ngoba ukuba uma ukhona ngabe yamkhuza usihlengiwe musu ukwenza kanje, ukuba ubaba ukhona ngabe yamtshena uthi hlengiwe musu ukwenza kanjena, ungenzi kanjena musu ukwenza kanje. Mntana makwenziwa kanje, uyamazi ubaba uhlengiwe, umazi kahle ukuthi ubaba ubemtshena kahle uhlengiwe wathi hayi akwenziwa kanje mntana musu ukuphosta into kanje. Hayi ngoba ngilwa nayo, hayi ngoba ngilwa nayo, angilwi nayo, angilwi naye. Owasekhaya ngiyamthanda, owasekhaya ngiyamthanda. Ukuthi mina ngiyithandi into ewudodi noma kanjani. If uzobukela omunye umuntu phansi ngoba engenalutho, akusho ukuthi lokho ngazi singayichaza kanjani, kodwa impakamo ayikumusa ukuthi uposteni. Ngiposteni ngeke ngiphuca ifonani, ngiphuca ifonani. Dambe ngibambayo mina, ngaze ngize ngihluphe, ngaze ngize ngikhulume ngokuhlupha kwamBalisanga le emakhaya. Bafethu, it's not like ngifuna ukukhuluma ngaleyo nto. Mina bengikhuluma ngolo, bengifuna ukukhuluma le ntombazane, intombi le ex ya Ima. U-Ima wabuya emsebenzini wangitshela wathi yazi baby, angifuni ukuthi sixabane egcineni, khona umuntu okanje lokho ebhize ngifonela ne. Wamtshena futhi nanokuthi usizwe yini lo lento zabantu abadala ne. Ntombazane leyo uyamtshena ukuthi usizwe yini. Sithi ntombazane kumele nami ngisizwe, yabo wara wethuwisho. Okay, ilokhu ibhizi fonela cause uyiblockile, ilokhu ibhizi fonela. Savele sam-unblocka ne, afona. Mase ngikhuluma naye kahle untombo usiyangithuka, uyasithuka. Sikaphi isidingo sokungithuka ngoba kangazi uzongitshena ukuthi indoda yami izongifaka lento ecijile mase uhlanganaphi. If usuhlukene nendoda uhlanganaphi wena? Awuyengani indoda uyiyeke nje phansi? Hayi ngoba ngilwela indoda, kodwa uyena usisi owangisuka wathuka. Wathongisana nendoda, uthukelane, umbangelelane isicefu umuntu wesilisa ife engasakufuni. Mina bathothi mina lokho uza wemhlengi ngikutshene mina ngihlezi ngizama ukukhuluma naye uMbali, ngihlezi ngizama ukukhuluma naye yazi, ngihlezi ngizama ukukhuluma naye uMbali. Hlengiwe mina ngihlezi ngikhuluma naye ukuthi njoba ngisho ukuthi uMbali ukuhlaza noma ungathi uyambonisa akafuni ukuboniswa ngoba umdala, yabo. Mina ngamane ngihluphe ngize ngipha fine. Okay mhlengi. Mina sengiyashesha ukudlula kakhulu.
sengidlulile ngoba vele ngihlezi ngizomkhulumela uMbali. So ke nje nami indlela ebengibhodla ngayo. So ke nami sengibhodlile ngaqeda. It's not like mhlawumbe bengifuna ukuthi ngilwe nawe. Yabo. Angili nani njalo. Hayi ngoba bengifuna fusek nawe. Yabo lo sifusek nami ngithi fusek. Ufoko. Fusek. Hi guys. Yeah, noma soto pesa siki isimo esingadluli. Zonke izimo zadlula. Zonke izimo zadlula. Nanokuthi mina ngithanda ukukhuluma ngisho nomalume ekhaya bangazi ukuthi mina noma kuthiwa umalume bengithethisa mina bengikobisa ikhanda phansi ngithule ngilalele lokho engishoyo ngixolise kumele ngixolise. Naye usisi wami umdala uyazi ukuthi mina mekhona mhlambe mina mekhona ukuthi mhlambe engisuke ngibone ngakho ngiyaxolisa. Ukuthi umuntu njengoba ngisho ukuthi umuntu omdala vele akatshela. iBhayibheli like lithi mdala hlonipha omncane ukuze akuhloniphe. So ke nje ya ngamane ngikipite. Ubalo. Awumazi? Sokalekana. Ngathi uyena. Uyena. Yena ufunani kwani? Futhi ngathi fake account nje la ngizokuzila. Wenze fake account. Vela ngiswantshana umbhalo uthi mina ngiyahlanya ekhanda khona uPopayi ungadansi. Ngiright phela mengihlanya. Mengihlanya nje ngiright futhi ngisazoqhubeka ngihlanye. Yabo ngihlanye nje ngqingqize ngihlanye nje ngigule. Kwaphela vela ngithi umbhalo uyena waposta wantshena ukuthi vele mina ngihlanye. Uyena udokotela wami. Yabo ngiyahlanya guys. Uzosho futhi mase ngingasahlanye ne. Nawo wonke amadoda esengani ngadlula kona ngangawatshena ukuthi ngahlanye wavele ngiyazi ukuthi ayazi nawo amadoda ama-Facebook ayazi ukuthi mina badla ngangayindrizela nawo athatha advantage ukuthi ngiyahlanya ngithi kekushiwo kanjalo ukuthi uhlanya kanjalo ne uthatha advantage into ekanjalo ne ya yes. Ngizohila ngihlezi ngihila hayi ukuthi ngiqala manje umjolo ngizohili ngizobe ngingafanga umuntu if ngihila ngihlezi kade ngaqala umjolo ngifaka mgayi nangihlanyiswe ipipi manje kunani ngeke ngihlanyiswe ilona nina linihlanyise ngani naye ukwakumele afihle ukuthi ngiyahlanya ngoba into yasemndenini leyo ukuba uhlaniphile la wayengekaze ahambe eposta ngami uthi ngangihlanya mina la so ke ngisaqhubeka kona ukuthi cha nami angishongo ukuthi kuyiphutha but asikho isidingo sokuthi upostane nosisi wakho uthi wakwagula la usile la umuntu osifazana osile la uhluziwe la engqondweni ngeke kwamba upostana nosisi wakho udade wena enizalwa nawo umani ubaba ubazi kahle ukuthi uma wakho nobaba bakho bashona ngeke uzohamba lokuposta nje phela ngusokukhala awusengekile ukhala bengizakalisile la lokuluko
sengi-right ngi-strong futhi mina kade ngaba strong ukube mina ngikho strong ukuba ngikho strong ngangizoyikhipha kwayona le ngane enginayo engingayizikhulisela ngedwa ngayitakula ngedwa nje asingayisa kubani yami ngoba nangisinakho lokho ukuthi wezwa sekuthiwa sengingcono kusho ukuthi wayeshilo ukuthi ngiswayeshilo ukuthi uyagula manje usengcono manje yabo nje yabo nje kanjalo nasi ayikho right lonto babe nawe nje angifuni nje ezasekhaya ezasendlini ngiyozungibone ngihambe ngiposta ke manje uthi nangu umbali ukipitile nothaka nangu ekipitene nendoda eshadile naziyawe ekipitene nendoda kanje cha ke usungibona umuntu konke engayidingi yasiwe angamdinga omunye umuntu nje konke umuntu nje le yabo ukuhlanya babe akusiyona into embathi kubhlungu kubhlungu ngoba ezinye izinto awuzikhumbuli yabo kubhlungu hayi umuntu amvumela usathane ufakaza lento yashumba la indoda iyawumosha umndeni shuthe nothera naye shuthe uyawumosha umndeni njengoba ehleli naye phela bakepetile abasadile sifuna ukubona ilinki yafaka uthayila ne sifuna ukubona yona ke shuthe nayo le ahleli nayo iyasixabanisa imini owenza kanje naye uyena owenza kanje because it's not like umbali phela onotho nami guys ngamsiza empilweni ngoba eze ebe nendoda eyodwa emthandayo uba ngani ngaleli dlozi lami enihlezi nileyisa ne idlozi lamasimbi idlozi lamanyali lona leli elimfike selayifike khona ne mhlambe ngifuna ukuthi ngikhulume ngalonto ne ukuthi angifuna ukuyisho lonto but imina ezifaka izintambo lemqaleni kwakwenza leni kwakwenze njani akanandoda emosha umndeni okay alright okay ku right phela ubani umosha umndeni umuntu wami umosha umndeni ngobutheni akayazi kwayazi ke lonto umuntu wami ngiqala ukukhuluma manje ngoba ngilalilayo ngoba yini shame ngeke phansi mina guys ngihlele nendoda yami umuntu nomuntu uhlele nendoda yakhe ne so ke mina ngizohamba ngiyofuna umsebenzi umuntu wami ngicela usungifune umsebenzi ngihambe ngosebenza baby ne ngihambe ngosebenza ngikwazi ukuthi nginakekele ingane yami ngikwazi ukuthi ngithumele into ezincane angamazi uthesi ngamblocker vele lo naye wayiphapha nje ngene indaba zomndeni umuntu wami akazingeni indaba zomndeni akangeni ubephawula manje ngoba eza mina nkulumo so akangeni akazi futhi azasho ukuthi lahlo sisakho elahlo usibani akazi ngeke lona ubani uthela ushadile Ntokozo ushadile ngaze ngibone ngibone iringi ushadile uthela angazi lutho mina futhi ngihlangene indaba zabo ngavele ngizabo ne
Mina ngihlangana nendaba zabantu ungadlali ngedlozi. Okay, darling. Yo, right ke phela. Ungadlali ngedlozi. Right phela. Hello Mzansi, welcome to Umgosi waseMzansi. Ibandla kushobile nangiseswambali uNondle exposing umbali ngokuthi imbali uhlezi athatha tindzaba tasekhaya kubatshela emhlaba wonke lo. Uthi yena kakhuluma tindzaba tasekhaya kubo olo ngiseswambali lomncane for those who don't know. So yasho nje ukuthi imbali uhlazi hlezi akhuluma tindzaba batakha kade khulumi. Kukhuluma abantu ukuthi nomba kepetani madoda lashadile yena ulwela amadoda. Why manje ahamba khuluma tindzaba takhe ebantwini as a because mhlampe yena unemali yena nohlakanayo imali. Hey, uGeli was spitting fire kesana like spitting umlilo. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.